Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Baba uNsibande yakubingelela ndlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu, siyamdumisa kakhulu ngendlela emangalisayo. Akekho ufana naye futhi akekho njengaye. Kwangathi uNkulunkulu angasisiza sonke esilayikhaya izwi. Sonke entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Nabo bonke abalandela lezi inkonzo ku-YouTube. Siphila impilo engcwele ukuze singene ekhaya ezulwini. Kuyoba mnandi sesisekhaya ezulwini. Ikhaya lezwi ngilifanisa nomkhumbi owakhiwa uNowa. Ikhehle liwuNowa lathi asakhela umkhumbi ngoba uyeza uzamcolo. Lithi izwi lenkosi babegana, beganiselana, bedansa, bephuza, bedla, abamnakanga uNowa. Kodwa lapho selina lingasanqamuki, uNowa esengenile emkhunjini nomndeni wakhe nezilwane, njengokuyalela kaNkulunkulu, bakhala bathi Nowa sivulele. Njengamanje ikhaya lezwi abalifuni. Ungena kanye umuntu aphume. Njengoba izwi lisho lithi ngekhathi zokugcina bayozifunela befundisi njengokubajwa kwendlebe zabo. Bafulathelisa inhliziyo zabo eqinisweni. Exactly that is what is happening. But wena mntaka baba okhetha ukuhlala ekhaya lezwi, uNkulunkulu uzokubusisa. uNkulunkulu uyakwazi ukuzama kwakho. uNkulunkulu uyakwazi umsebenzi yakho. Akawadla amandla omuntu. Hlala ethembeni, uzongena ekhaya ezulwini. Uyojabula usutshekula njengethole. Sekumnandi ekhaya. Asilekelelane bafowethu sibambane ngezandla. Ngabikho silelayo kodwa sonke sihambisane. Ngoba osilelayo ufuna kumila impande embi. Agcine eseyinkinga ebandleni, eseyinkinga kuthina esihambayo. Siyambonga kuNkulunkulu kwangathi ngayilona loyo angabeka indlebe nakuyo lenkonzo. Sisakhuluma ngaso isihloko sethu. Nina ningukukhanya kwezwe. Ngiyacela sigoqe sikhuleke sisondele uNkulunkulu wethu uJesu Kristu inkosi. Baba egameni likaJesu ophilayo, uNkulunkulu wethu noMose siyathoba, siyabonga ngakho konke osenzele khona nokusigcina silibone lolu suku. Siyakubonga Nkosi ngakho konke. Akukho esingekubonge ngakho ngoba akukho kungamandla ethu, kodwa konke sikwenzelo wena. Athi uJobe kunkosikazi wakhe, siyokwamukela okuhle kodwa yini singamukeli nokubi kuNkulunkulu Jehova Sebawothi na. So siyazi Nkosi ukuthi ngelinye ilanga sokwamukela okubi, hayi ngoba uhlose ukuthi siphatheke kabi, kodwa mhlambe ngoba uvumile kuSathane ukuthi uSathane asithinte kodwa ngothinta umphefumulo. Ngakho ngeke samukela okuhle kodwa nokubi siyokwamukela, kodwa lithi izwi lakho lapha kuMahubo 34 olungileyo unezinhlupheko eziningi kodwa wena uyamophula kuzo zonke. Alephulwa ngisho nethambo lakhe. Sibambe lezo zethembiso Nkosi. Siyabonga. Sinika wena udumo lonke lokufanele lungo lwakho. Yiba kanye nathi ngomoya wakho ingcwele. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu, siyamdumisa. We madoda. Yabona khona into ekuthiwa imnandi. Yazi ukuthi kumnandi ukuthandaza. Kumnandi ukuthandaza. Ngoba usukukhuluma nenkosi yamakhosi. Futhi uyezwa ukuthi iyakuzwa. Futhi uyezwa ukuthi iyakuphendula. That is why kumnandi ukuthandaza. Akubhori, kumnandi. Yabona umzalwane mayese ngasathandazeki. Sekushayile uSathane. And yona inkonzo afisa ukuyishaqala yokuthi uxoxe noNkulunkulu. Qaphela wena osoyivila lokuthandaza. Qaphela wena oyivila lokufunda izwi. Ushayile uSathane, vuka uyithathe. Vuka uzithathe. Kungakabi late, before it is too late. Ngoba usungale kwethuna noma ungayisola kangakanani akusekho ukuphenduka.
Sambonga uNkulunkulu wethu kuMateyu chapter 5 uverse 14. Nina ningukhanya kwezwe, umuzi wakhe entabeni ngesitheke. Nomuntu kasokheli isibane sibeke phansi kwesitsha, kodwa usifaka othini khona siyakubakhanyisela bonke abasendlini. Usifaka othini khona siyakubakhanyisela bonke abasendlini. Ngonxa ukuthi sithatha izivesi nevesi, so ke siqhumile ke sayobheka lapha kuLuka chapter 8. Siqale kuverse 15 makuthi ngisakhumbula kahle. No, hayi ngathi asiqala ngakhona 16. Akakho othi esokhela isibane asimboze ngesitsha nokuba sibeke phansi kombhede. Kepha usifaka othini ukuze abangenayo babone ukukhanya. Sibe sesibuka kamavesi amaningi ahlukeneyo. Sayisafana nakuHubo 34 verse 5. Othi babheka kuye phezulu bakhanya. Ubuso babo busoze bajaba. Sikukhanya kwezwe bafowethu. Ukhulumile umprofeti uIsaya ngalesi siprofeto. Awusilalele kuverse 40 kuchapter 42 kaIsaya. Soqala nje kuverse 5. Usho kanje uNkulunkulu uJehova owadala izulu waleneka, nowawendlala umhlaba nokuvela kuwo. Walidala izulu waleneka njengendwangu, wawendlala umhlaba nokuvela kuwo, nowanika abantu abakuwo ukuphefumula. Bafethu, ukuphefumula sikunikezwa uNkulunkulu uJehova Sebawothi. So ke nowanika abantu abakuwo lo mhlaba ukuphefumula, nomoya kwabahamba kuwo. Uthi verse number 6. Mina Jehova ngikubizile ngokulunga. Uxolo, yabona ngobulalela lenkonzo ubiziwe. Ngifuna ukwazi lokho. Ubizwe ngokulunga. Awubiziwe ngesihle. Awubiziwe ngodlame, kodwa ngokulunga, ngoba kufanele ulunge. Ukulunga okuyikho kwamukelekayo ukuthola ngokukholwa egameni leNkosi uJesu, nakuNkulunkulu Baba ukuthi wayivusa indodana yakhe uJesu Kristu. Lithi izwi kwabaseRoma 10 verse 10, bese kuba ngokulunga. So ke ukulunga sibizwe ngakho ngoba sibizelwe kukho ukulunga. Ulungile yini wena? Ungcwele yini wena phambi kaNkulunkulu na? Uma ungcwele uzongena ugijima ezulwini. But awukwazi ukuba ngcwele ungabuyisananga noNkulunkulu. Awukwazi ukuba ngcwele ungavumeli izono zakho. Ngoba uzozama ngamandla akho ukuba ngcwele, kodwa uSathane ngoba umoya uzokushaya. But uma ubuyisana noNkulunkulu, uNkulunkulu uzofaka umoya wakhe ongcwele kuwe, uSathane angasondeli. Bafowethu, asizingcweliseni ngokuba uJehova uNkulunkulu wethu ungcwele. Uthi-ke mina Jehova ngikubizile ngokulunga. Sibiziwe bafowethu. Nansi inkinga, baningi babiziwe kodwa bayingcosana bakhethiwe. So njengoba ubiziweke, ake ukwenze iqiniseko ukubizwa nokukhethwa kwakho. Ngakhumbula incwadi esengeke ngayifunda ukuthi angiphinde, uPetro wesibili chapter 10. Ngakho-ke bazalwane, khuthalelani kakhulu ukwenza uqiniseke ukubizwa nokukhetha kwenu. Whilst bebaningi ababiziwe, kodwa bayingcosana abakhethiwe. So okwakho nami asiqinisekise ukubizwa kwethu khona sizokhethwa. Ngihlale ngikhuluma ngokuthi abantu abafuna umsebenzi basubmitha ama-CV abo. Niyasubmitha ama-CV enu bese kuyakhethwa. Mhlawumbe ama-CV awu-100 bese bethi sizo-interviewer only 15. Ukhethiwe 100 wangena ku-15. Lokho akusho ukuthi usoqashiwe. Sengizobizwa lo 15 for interview. Mhlawumbe ama-interviews athathe 3-4 days. Kodwa ukuze ukwenze iqiniseko ukukhethwa kwakho,
attenda phela i-interview so that from the interview uphinde ukhethwe usuthola umsebenzi. Kodwa ukwazi ukuthi usubmit i-CV bese uyayihlalela ekhaya ucabanga ukuthi uzobizwa. Usuzosebenza. Cha uzobizwa uzosebenza. Uzobizwa uye kwi-second stage. Ujabule na hawu ngidlulile kwi-stage number 1. Ukuthi khona abakubonile. Usuyaya kwi-interview. Ngoba uhlala phansi ngeke uqashwe. Ufika uphendule kwi-interview. Third stage uphinde ukhethwe usiyaqashwa ke manje. So masikwenze iqiniseke ukubizwa nokukhetha kwethu. Usho njalo umpostoli uPetro verse 10 chapter 1 2 Peter. Ngakho ke bazalwane khuthalelani kakhulu ukwenza iqiniseke ukubizwa nokukhethwa kwenu. Ngokuba uma nenza lokho anisoze nakhubeka. Kuyakhuba mfowethu uhamba ufaka ama-CV awubizwa. Ufaka ama-CV awubizwa kuyakhuba. Ayangiphathi masebelinyusile ithemba. Wafaka i-CV wabizwa for interview uhlala ethembeni kanti awuzoqashwa. So kwenza iqiniseke ukubizwa nokukhethwa kwakho. Ngokuba uma wenza lokho ngeke ukhubeke. Verse 11. Ngokuba ngokwenze njalo niyakuphiwa ngokwengcebo ukungena embusweni waphakade wenkosi yethu Inkosi yethu nomsindisi uJesu Kristu. Nophiwa ngokwengcebo kuyisipho ukungena ezulwini. It's just a gift. Ukuphiwa ngokwengcebo. Ingcebo ikhona ezulwini, uzophiwa ngokwengcebo. It's just a gift. Akekho ngena ngoba ekusebenzele, akekho ngena ngoba kumfanele yena. Akungena ezulwini ngokufanele. Kungenwa ngesipho. Kuyisipho. Uqolo. Kuyisipho somusa sikaNkulunkulu. Ayike asibuyeleke lapho besikhona ku-Isaiah chapter 42 sikuverse 6. Mina Jehova ngikubizile ngokulunga, ngiyakubamba isandla sakho ngikugcine. Nansi into emnandi ngobizo lwasezulwini. Mawusubiziwe ubanjwa ngesandla ugcinwe ulondolozwe. Ubiziwe ke lapho. So akukho kuyokwenzeka. Ngethemba nizwile umbono womunye udade ngendlela abone ngayo ukulimala kwesondo kwethu sibuya eNewcastle ngesonto. Uthi kwakukubi kwakuhlaselwe. Sasihlaselwa amadimoni ethukuthele ngoba sifike sashisa izileke. Mawuzikhumbula imikhuleko yami ngiqalekisa amadimoni endaweni yonke yasosizweni. Qalekisa amadimoni. Ngicabanga ngaze ngasho ngithi nase South Africa ngisazi. So uSathane was very very angry. But ngoba ngibiziwe ngagcinwa. uSathane akakwazanga ukusithinta. Ilento esho verse 6. Mina Jehova ngikubizile ngokulunga. Ngiyakubamba isandla sakho ngikugcine. So sagcinwa, sasilondoloziwe. Akukho kwenzeka. Wawubamba umoya uNkulunkulu noma wathuma ingelosi yakhe yawubamba umoya. Yawubamba umoya. Ngakho garage esasizolithola sasohlala endleleni sivike igebengu nani yayibona lonto. But God kept us. Saze safika ekhaya. Siyambonga uNkulunkulu. Ngoba impi kaSathane bafethu ikhona. Mina ase ngikhohlwe nanothi ngithinta izidleke sakhe ngenzeni ase ngikhohlwe konke lokho. Kodwa engikwazi yakakumbula kimi wathi it could have been worse. Bekungaba kubi kakhulu ngoba amathayi vele onkaphelile. Usiphephisa na kwingozi ebizoqhamuka ilandela. Kufakwa amasha manje. Uma ke abakwazi ukubala u21 inch ithayela leyamoto. Usungabona ku21 inch libiza malini. Mangaphazama u245 angazi arubani bese kuthi 21 inch liyadula. Yazi ukuthi liyadula.
uthi omunye encokola angathi omunye indodakazi yami yancokola yathi ngathenga amathaya ambaba awu4 ngiphinde ngikhanda imoto yami akuthiwa ilimele ngiyisevisi ngemali yethaya lakhe elilodwa. Kodwa ke sibonga uNkulunkulu asikho emalini, sisekuthenini uNkulunkulu unenhloso ngawe, unenhloso njengoba usekhaya lezwi, unenhloso njengoba ubuzwa lenkonzo. Musuyibukela phansi. uNkulunkulu ukuthembisile, uNkulunkulu sithembisile. But isithembisile ufunani sibe ukukhanya kwezwe khona ezobamba isandla sethu. Uthi ke ngiyakubamba isandla sakho ngikugcine, ngikubeke ube isivumelwano sabantu. Yabona ke iyasinda ke le. Kodwa futhi njalo isivumelwano esingumuntu ngikubeke isivumelwano sabantu. So mina ngiyisivumelwano sikaNkulunkulu. uNkulunkulu uthe mayiveza mina kuwe wathi this is my covenant. Thatha into ephuma kulomlomo uyenze. Ngoba kuwo akuyena lo muntu ombona ukhulumayo. Kodwa mina ngisebenzisa umzimba wakhe. Uthi ungenze ngaye isivumelwano. Okay, ngikubeke ube isivumelwano sabantu nokukhanya kwabezizwe. Bafowethu sizivumelwano sabantu. uNkulunkulu wakhe icovenant ngathi nabantu. uNkulunkulu wenze saba ukukhanya kwabezizwe. Yabona usemqoka kangakanani? Kubona bonke abantu abasemhlabeni you were chosen to be God's covenant. Ube isivumelwano sikaNkulunkulu kubantu. Usikhethile uNkulunkulu. Akuyona into encane le. Ukukhethwa uNkulunkulu. Ngisho kuthiwa umzalwane noma ingane kaSunday school noma uyi-young adult, but you have been chosen. Ngayithathe kancane leyo nto. And iyona leyo nto yokwenza isihogo sakho sibe buhlungu kunabo bonke abantu. Bawuxakwa abantu obunabo isihogo. Esikhala kangaka lengane. Wayesekhala kangaka lo baba. Kanti owakhe umlilo ushisa kakhulu ngoba wayeyisivumelwano sikaNkulunkulu kubantu. So yazi ukuthi isivumelwano. uNkulunkulu wakha ibandla lakhe ngawe nangami. Ukuze abantu basizakale, siukhanya kwabezizwe. Siyakhanya yini thina kwabezizwe na? Uthi uJesu nekukhanya kwezwe. Umuntu akasokheli isibane sibeke phansi kwetafula, kodwa usibeke othini ukuze sibakhanyisele bonke. Athi umuzi owakhiwe entabeni ngesitheke. Usithathile uNkulunkulu wasiphakamisa. Uthathile uNkulunkulu ayiphakamisa intabeni wayibeka phezulu esicongweni sentaba. Ibonwa noma ubani. And abantu they don't believe. Khona befundisa abano 40 years. Khona befundisa abano 50 years beshumayela. But la sesikhona thina njengentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa, they've never been there. Abakaze bafike, abazi kufikwa kanjani. Shona lapha ya ku YouTube. Ubheke phansi kuka Apostle Dr. Estienne Sibanda. Ufuna isihloko esithi ngifike kanjani la. Uze ubufakazi enginabo esikhathini esifushane sika 16 years. Kwelika moya I'm just a teenager. Kodwa kufikwa kalula. Kuyasetshenzelwa bafowethu. Awuzwani nokudla uhlukana nakho. Ngoba ukudla ikona okwafaka isono emhlabeni. Ukudla noma isono sangena ngokudla. So mofuna ukhipha isono, khipha ukudla. Hlale emadolweni, hlale kuNkulunkulu ukhuleke. Asinakho kunye okuzosisiza ukuzila ukudla bafowethu. And umfundisi ozila ukudla ngeke uNkulunkulu amnike ngendlela efanayo nalo ngakuzila ukudla. I'm a living proof of that. uNkulunkulu ngeke akunike ulingane nomfundisi ozila ukudla. Ngoba uyazikhandla ushaya inyama yakho uyayituba. Athi umpostoli Paul ngiyawutuba umzimba wami. Kuba ngathi sengishumayeza abanye ngilahlelwe ngaphandle. Asitubeni imizimba yethu ukudla bafethu sokuthola nasezulwini.
ngeke ufe ngokungadli, uhlezi noNkulunkulu wakho. Ngathi kwazile isiquku sazile u3 days. Wathi uJesu kubafundi bakhe, bafundi bami, sesihlalile nalabo abantu insuku ezintathu bengadli. Yini ninayo? Bathi bona kukude nala kuthengwa khona ukudla. Wathi yini ninayo? Bathi sinomfano nezinto ezinhlanu nenhlanzi ezimbili. Wathi kuletheni la. Wakubusisa kwanda. Isiquku siqedwe 3 days fasting. Isiquku ngoba sasenzani? Silalela uJesu. Bengafuni ukulahlekelwa nelodwa lamagama aphuma emlonyeni wakhe. Kodwa namhlanje wena uyakwazi ukuphoza inkonzo, uyilalele, uhambe uyokwenza ukudla, uhambe uyokwenza ukuthi ubuye uyiqhube. Usukhohle nokuthi ubuphoze ufike kuphi. Thandaza, uguqe, uhlale uyilalele inkonzo iziphele, phinde uthandaze before wenze ezinye izinto. Musuyilalela inkonzo uxakekile. Musuyilalela inkonzo upheka. Musuyilalela inkonzo ugeza izitsha. Ngoba izwi likaNkulunkulu liyaphila linamandla. Libhalwe more than 1500 years ago. Izwi likaNkulunkulu. Kahle hle laqala kudala kodwa over that period kade lagcina ukubhalwa kodwa liyaphila. Silishumayela abantu bakhala inyembezi. Silishumayela manje uNkulunkulu alenze because the word of God is alive and powerful and sharper than two-edged sword. Libukhali kunenkembe esikanhlangothi zombili. So yikho-ke kufanele mawulalela izwi, ulalela intshumayelo, uhlale phansi uzothe. Makuthiwa kuyathandaza uguqe uthandaza. Ngoba liphilile, linamandla, libukhali kunenkembe esikanhlangothi zombili. Hlaba lahlukanisa umoya nomphefumulo. Lihlukanisa umkantsha namalungu. Lahlulela imicabango nezizindla kukho kusithekile. Haya ke uyofunda wena amaHebheru 4:12 uyithole lento engisho. So ke lithi izwi laNkulunkulu ke ngiyakubamba isandla sakho ngigcine ngikubeke ube isivumelwano sabantu nokukhanya kwabezizwe. Angibambe la ngenxa yesikhathi. Dina inkosi uqhubeka no verse 7. Kanti sisahlalelwe ukuqhubeka ngapha sisahlalelwe ukuqhubeka no verse 17 kuLuka 8. Asikakayi ku verse 17. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. uNkulunkulu akubusise. uNkulunkulu akubiyele. Kungakho kwanamhlanje uJesu Kristu inkosi. Ngiyacela siguqe isithandaze. Babongcwele babolungileyo, uNkulunkulu wethu nomusa siyathoba, siyabonga. Akekho omunye uNkulunkulu esingambonga nesingamguqela. Wena wedwa odalile izulu, waleneka njengendwangu. Wawudala umhlaba uphanyekezeni nokugcwala kwawo. Siyabonga uNkulunkulu wethu. Busisa kube lona loyo lalela lenkonzo uqhubeke usebenze empilweni yakhe. Umngcwelise ngezwi lakho. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa abangcwele. Akekho njengaye, akekho ofana naye. Dumo lonke lungolwakhe lumfanele. uJesu Kristu inkosi. Babonze bande is signing off. Ube nosuku oluhle, uhlale enkosini uJesu ungasuki. Usezobuya azolanda ibandla lakhe, ungasali. uJesu Kristu inkosi.